ubashana kushubile ubashana cha ubashana asike siqale siqondise la aliqonda ulimi ubashana unational wethu ubashana Fani Masemole ubashana usayitshengisa izikhathi eziningi ubashana ukuthi kahle yena ubashana ubecindezelwe izimpisi ubashana ecindezelwe izinyoka boma anaconda boma black mamba kumshubele ubashana usayivezile umfana ukuthi yena kahle ubhilonga ngapha kwi big 5 ubashana sekaningi ubashana omkhwanazi beligubezela igoli belishubisela ubashana benza lokhu abathi ufix the country ubashana becushiselwa uyena uFani Masemole ubashana hayi bashana lapha kuFani Masemole ubashana ngicha ahlehli inkuni ngiyamkhipha amajongweni manje ubashana livushiwe iqhawe ivushiwe ingqwele kuMasemole ubasha somzamele lapha ku big 5 bumale party into enjalo ubashana ngoba iyodwa inkunzi malanga ubashana iyodwa inkunzi esibayeni eyikhonyayo ephophotha amakhanda ubashana nansi kwenyama ubashana inkunzi emalunda ekudala kwasikhafula umlilo kushuba ubashana phela omkhwanazi igenge ephysical ubashana isithombe ngiza etown ubashana dala kwase womshana lingqongqoza face to face man to man ubashana izinkunzi lingqongqozi R5 kushubile ubashana umshana kamalunga Idi Ramza amkese gugala ngento ibhejile imehlobuvu obashana ihamba kanje Idi Ramza obashana inyawo phekene kwazisa ukuthi yakhandeka sekuphuthuma umshana kwenzeka lokho abathi udeformation obashana implementa imithetho womshana eshaya lamadoda omabili ubashana wabashana mind language hate speech nobani thiwa kune information yakwi state engamele ikhulunywe lamadoda asevela ikhiphe noma kanjani kubashubele ubashana abacindezeli Ramza ifuna bashone phansi bashone emgodini ubashana ibashaya ngo silence Zimele inkunzi zami zithe yasidinga ukukhuluma thina with the action man sogcina umthetho thina uqina umthetho wayenziwa leyo nto kwayishola umshanami ubashana ingqwele yathi ayenziwa leyo nto uqinile umthetho obashana zisizodedela action zithi ngoba sayivaliwe ngapha zizosebenza ngapha idedela action kushube ubashana akukho kubamsana ezweni ubashana isazosholonto ubashana basopa lo ciao blam tu qasa hayi umshana kusazoshuba